Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane Zesthembu, Uthando Nesthembu. Hey guys, siyaxoxa kule channel ngiyenza ama-reviews. Kodwa lama-reviews kufana nokuthi ngiyaxoxa nawe. Hey, mina ngazi ukuthi kwenze kanjani-ke ngikuxoxela indaba uvela uyijike mase uyacasuka dingacasuli. Kade futhi ingayona inkinga. Nalona engixoxa ngayo njalo ku-TV show umazi nge-TV. Kodwa ngiyakuxoxela. Kwakhona lokho nje ufanele ukwenza kube into emfishane esheshe uyi-understand ukuthi sesihlanganiswe yini. Yilo engikuxoxela ngayo. Nawe umazi ngani nge-TV show. Ucasukelani engabe uyangilalela ukuze-ke mase ukhomenta une-comment engiyizwayo ukuthi ividiyo ilalela. Ngoba i-comment ngiyibona ngiyifunda because into engiyixoxa kule video mina ngiyayazi ngayiphinda. Kube ukuthi we-guys kwenye ividiyo-ke angishongo ukuthi ubaba Mseleku uthwele kodwa ngibale ukuthi ubaba Mseleku wakhalculate kanjani into afanele ukuthi ayenze. Yonke leyo nto iveza ukuthini ngiyamncoma. Kodwa-ke hamba ubuka umhlola okuyi-comment section. Yekani ubaba Mseleku nina nithwale ngani niyafuna ukuthi abantu bathwele kanjani. Lapho ngisazoxoxa ngale nto ya-thanks mawe guys khona ihlaya ngizonitshela lona kodwa akusikhona-ke manje. Nansi-ke futhi enye i-maths ngoba ubaba Mseleku unabo ubuhlakani. Ushilo lo yamalume. Lo engithethathani leya interview nimlalele ngoba ngeke ngikwazi ukulanda ivideo yakhe njengoba injalo. Mina ngizocosha nje engizokwazi ukukhuluma ngayo. Bukani uMangwabe. Yabo uMangwabe Uthando Nesthembu ukhona. uMangwabe nje ukhona nezinamba eziningi. Angazi ukuthi ngayichaza kanjani ukuthi ubaba Mseleku wenze le show yakhe kwaxesha laba athi abasithanda isithembu abangasithandi-ke vele abanemibono ehlukahlukene kodwa ibona ababuka Uthando Nesthembu kakhulu. Yabo uMangwabe nje ulindwe 1 million followers ongenzeka ngo-48 hours ngegama elilodwa ongamagama ambalwa. Maye ngasizo uMangwabe ngiyawubonga umsaweni ungayibona i-social media into engayenza. Esebonga-ke umusa kababa Mseleku noma ethi I'm out. Uyayazi ubaba Mseleku leyo nto. Kodwa ubuka ukuthi uyenza kahle kanjani kwi-show. Naye futhi uMangwabe emsiza. Ukuthi-ke we-guys into engifuna ukufocusa kuyo manje yilezi zinto enihleze niyibuza ukuthi 1 2 3 4 5 nginiphendula ukuthi ubaba Mseleku uzenze kanjani. Ngithatha uMangwabe manje ngenza ngayo example. uMangwabe elapha kuThando Nesthembu ulindwe 1 million followers. Kodwa ongathanda Uthando Nesthembu lo 1 million followers. Kodwa lo 1 million followers uyabuka Uthando Nesthembu. Uqhubeka futhi nayo ishow. Isizini nesizini bazosho futhi ukuthi hey siyayidedela sayibuke. uMangwabe nje lo 1 million umlinde ukuthi yena athi I'm out. Buka ukuthi uzokusho yini uMangwabe. Buka ukuthi akabagabiseli ngalokho ngoba ubaba Mseleku abantu ababuka ishow yakhe ubaze bengakayibuki ngoba umbhali. Leyo ukuthi unento yakhe enjani ukwaze lungakaqali Uthando Nesthembu. Umbhali lo usomabhizinisi. Awuyilaleli ivideo yami uthatha ubaba Mseleku wena umehlisa kule ndawo engimbeke kuyona. Uzomdefenda. Ngento futhi engekho ngoba ubaba Mseleku makuthiwani uthwele akusiyi inhlamba kuye. Yinto ayazi leyo before Uthando Nesthembu luba ku-TV. Inkinga yakho yini? Awulaleli ivideo ujahe ukukhomenta. Ushiswa yini na angazi. Yabo leya video le wena ocabanga ukuthi ithi ubaba Mseleku uthwele ngikuvezela ubuhlakani bakhe. Ngimbeka le phezulu.
Wenzenjani wena? Umsusa phezulu uzombeka phansi. Ugijima-ke ngaphambili. Yekelani ubaba uMseleku lento ayitholayo ekhulunywa abantu, emfaka ko-My Brother's Keeper, emfaka kumkhokha, emfaka yiphi enye i-TV show seke kwakhulunywa ngayo kwaba uMseleku. Le menze waba nomnakwethu, le menza waba nenye i-TV show yamaskandi, le yenza amakhosikazi agecina iy'ngale, uyazi kahle. Yingakho ngithi inkinga yabhuti lo or umalume lo, ubaba uMseleku bengamdingi kakhulu. Ubedinga nje i-connection. Ubedinga nje ukuthi amvulele umnyango owodwa aqhubeke. Ngoba uwumbhali. Umuntu obhalayo-ke guys uyakwazi ingqondo yomuntu obhalayo isabalele kakhulu. Ngisho ingane, ubobuka ingane ebhalayo, ebhala iy'ncwadi, ikwazi ukuba uthole ukuthi ingane ina-15, kodwa ibhala incwadi sengathi umuntu ona-25, engathi usephile leyo mnyaka. Ubaba uMseleku masitshela ngempilo yakhe, akadingi le oyenza kwi-comment section yami, ngoba uyayazi. Kodwa mhla usuzwa ngithi, hayi bo, ubaba uMseleku sekuthiwa untshontsha imali engaka, kuqanjwa amanga, woza kuzodifenda. Mhla uzwe sengithiwa nangu ubaba uMseleku kuthiwa uskema abantu kanti i-fake account, woza uzodifenda. Mhla uzwa kuyinto nje uyabo engabulala i-reputation yakhe nani, yonke leyo kuthanda into engathi shu usomabhizinisi okhulele emakhaya, ekhula futhi mhlampe emakhaya bazi ukuthi akasenabazali, uyintandane, iso lomphakathi libuka ngokuthi hewu, leya ngane iyobanjani. Mase ikhula leyo ngane yenza okungaphezu, ila sekuqala khona iy'nkulumo. Uzenzelani-ke ingane ngoba sibadala mina masixoxa nawe? Ubuka Uthando Nesthembu because ngicabanga ukuthi abantu aba-obsessed ngoThando Nesthembu abadala phela. Mase ngisho ukuthi i-Ladies House, ngenza isibonelo, i-Ladies House angithi igroup yomama, igroup yosisi. Yibo laba basuka neruma yokuthi uMseleku uthwele. Akakwazi uMseleku ukulwa nabo mabemsukela ngokuthi uthwele, ngeke azalwe nabo. Buka ukuthi akalwi-ke nabo, wena ulwa nabo. Why? Le Ladies House yiyo ebuka Uthando Nesthembu. Base uMseleku kufanele benendlela yokuxoxa nabo, beyithole futhi le message abayifunayo. Yingakho ezothi ngiyamfuna lo qale le room, kodwa akamfuni. Ngobani? KuThando Nesthembu uzobe sesichazela sonke ukuthi ngifike kanjani la ngikhona. Wena yangazi lento sekufanele ngichaze kanjani-ke guys. Wayenenza into elula ibe nzima. Ngoba phela lezo zinto esiy'xoxayo manje, njengoba ngitshela nje ngithi uMangwabe ulinde 1 million followers. Umile lo 1 million followers, ulinde uMangwabe. Kodwa njengoba bamlinde kuThando Nesthembu ku-season 8. Ngoba ku-season 7 mawuphela uMangwabe uyasho ukuthi njalo enye into ngabantu besilisa yilokhu nalokhu. Liyaduma-ke ihlombe lapha ku-1 million followers. Kodwa uMangwabe uhleli noMseleku, asazi nokuthi kwenzakalani emshadweni wabo okuhle. Ngoba phela uma kuwukuthi bekunengcindezi ezimele, njengoba uMseleku ehlezi esibalela ukuthi unkosikazi ozimele gelekeqe lapha uMangwabe. Angeke kuMangwabe bambe i-TV show, kodwa uMangwabe bakhona akazobahlalisa kule TV show. Ngiyakutshela nje ukuthi obani lo 1 million followers. Uhlaleleni? Uhlalela ukuthi uMangwabe u-too independent. uMangwabe uhamba noma yini. uMangwabe mayethi I'm out, nange 1 million followers. Love and light ku-comment section. Buka ukuthi ubani ngqondo. Mase ubuka ukuthi wena uyasaba yini makuthiwa uthwele. Lento le ayizwe kudala.
singakamazi, efana nomgosi obandayo. Yikho ngithi lalela loya malume mase siyabuya sizogqina baba Mseleku ngithi hhayi kuyahlekisa khona ngoba ongakubuki ngaleli side, ngaleli eselibuka ngayo yena ubuka uMseleku oyi-version endala kaSiyacela, kanti uMseleku udlala kanjalo-ke. Manje guys, ukukhuluma-ke nakho angazi akufani, kodwa lento le engiyishoyo omunye uzoyibona. Yibuke ngoMangwabe ukuthi uMangwabe ulindwe u-500,000 followers abafuna nje ukuthi yeyi Mangwabe silana sikhona, love and light, yeyi Mangwabe ubhalwe-ke izinto ekade befisa ukuyibhala. Kodwa ukuthi bayazi ukuthi uMangwabe ngempela lapha eMzumbe uhleli kanjani, yena noMseleku zonke iy'nsuku kunjani. Kodwa mase kufika Uthando Nesthembu, uMangwabe u-activate-a leyo nto kubona. And uMseleku uyazi. And le lady's house ezoqala iy'ndaba futhi uyazi kahle. Akanayo impi nayo. Ngoba phela laba balaphaya kwi-viewership ya kule show. Wena-ke ngoba siyakhuluma njengoba uMseleku efuna ukuthi sikhulume ngaye, ulana-ke u-against i-vision kaMseleku. Ubona ukuthi ubaba uMseleku uhleli isikhathi eside ku-TV, uhleli ngoba bekushiwo izinto eyi-positive kuphela ngayo. Ubona ukuthi lezi zinto ubaba uMseleku ayikhuluma lapha ku-TV show ezehleka usuke nje edlala ngoba uyazi ukuthi ukhuluma noba ngasiphi isikhathi, and ukuze ayikhulume lento kwesinye isikhathi uzodinga ukuthi kube noMangwabe eceleni kwakhe. Sibone ukuthi uMangwabe akaxakekile kahle kahle. Mase kanti uMangwabe iside lakho lithini? Kanti akukho kwaside. Bayipholele ngendlela bebevele bephila ngayo, baba nesikhathi se-briefing eside sokuthi-ke le show mayifika kuzonetha iy'mvula, kushise kome, kuzoba nama-seasons angafani, kodwa sila. Lokho kwenziwa ubani? Ubaba uMseleku. Kodwa-ke thina ngoba iso lethu lana ile-viewer ila siqala khona sithi hayi bo, kanti ubuye akhulume kanje nabo. Hayi guys, bakithi ngicela ningalinge le nto leyo ukuthi i-video uvele uyikhe phezulu mase uyakhomenta, yiyo leyo kwenza ukuthi ngikhulume into eyodwa kaningi. Okungekuhle-ke komunye ngoba ngempela omunye uzofika kwi-channel yami uzosho ukuthi hawu, angilobe phinde into eyodwa. Kanti nami ngiyenzelani lokhu ukuthi ngikuphinda. Angifuni kube khona osefika i-video ebhalwe ukuthi thanks ma uMseleku othini, avele afunde le comment section ephambene nento eshiwo ivideo. Ngikusholani lokho? Ngibuka ama-movie kakhulu, and uma ngibuka ama-movie kwesinye isikhathi ngithi ngiyiqala la kule platform, ngithi ngiyiqala i-movie ngibe ngibuka i-comment section. Le comment section ingisize-ke kwesinye isikhathi sengifuna ukubona leya part eshisayo. Ngithola ukuthi le comment section enye-movie ihambisana ne-movie ngoba khona seyibuke kuqala kunami. Mina-ke njengoba ngenza i-review ngikhuluma ngokuthi nabo ubuhlakani bababa uMseleku, kodwa ngiveza kuleya ndaba omunye wayengathi yinto emhlonisa phansi kanti into emhlonisa phezulu. Ngoba angeke abantu bekhombe bethi 1 2 3 4 5 zingekho izinto abayibonayo. Lezi zinto ezokwenza ukuthi-ke cha uthi ngiyisebenzile if uyilowo muntu okhonjwa kanjalo. Mangiveza lokho nginendlela engixoxa ngayo. Awusithathi-ke isikhathi sokuthi ulalele i-video because okusemqondweni yakho udefenda bani? Udefenda uMseleku. uMseleku ufunani? Ufuna ifame. Ifame yiyo le. Ngoba besingeke sikhulume ngaye engekho ku-TV.
Udefendani? Udefenda umona. Umona ukuphi mangithi igama lakhe lile phezulu and uyazi ukuthi laba bakhuluma ngegama lakhe yingoba bambukile. And yonke into ofanele yenze njani ayithathe ayisondeze eduze ayenze isebenzele yena ye-positive ne-negative. Awuzazi ukuthi ukuliphi side but uzoshintsha ividiyo yami igcine isiba yinto engayona ngoba manje ngokuthi awunginikanga u2 minutes or 3 minutes ukulalela so uthwele ukuthi hey uthwele Mseleku namanje kusathi uthwele cha. Umseleku wazi season 1 ungakaqali Uthando Nesthembu ukuthi kuzofika isikhathi or kuzofika i-episode ezokwenza abantu bethuthwele. Mhlawumbe sithathe i-episode yey'moto la ethenga khona iy'moto. Abanye bazi ukuthi waze wayenza into enkulu. Kodwa abanye kungasuka ukuthi le mali iphumaphi. Manje kungathi guys mina ngeke ngikwazi ukwenza into ngizothinta enjani. Angeke ngazi kahle uku-understanda kanye ukuthi lona ke unalokhu lona unalokhu lona unalokhu. Ngiba nalento engifuna ukuyixoxa sengiyibonile okwami. Ngiba nalento engifuna ukuyixoxa sengiyibonile. Ngibe ne-angle engixoxa ngayo. Kuphela ukuthi ungilalelile owawungilalelanga hayi futhi ukuthi uvumelana nakho. Inkinga manje why i-comment section izokhuluma ngento engekho kwivideo. Yenziwe yini le nto? Uthanda indaba kakhulu wajaha nokukhomenta. Kodwa futhi wena uzolwa nami ngalento le eyenziwe wena. Phuma ney'ndabeni zabantu, uwe ungene ey'ndabeni zabantu ufike ungalaleli ukuthi kuthiwani. Uwe ufike kupostwe i-post ubone into engekho. Nange usaziwayo ugqoke ingubo e-red muhle kodwa uyasho ukuthi hey ngaleli langa ngigqoke le ngubo ngangigowa kunje. Ile i-caption. Ngoba i-caption awuyifundanga usuzonaka ezinye izinto. Mhlawumbe ugcine uhlale kwingubo e-red. Kodwa lo ofake i-post inhloso yakho befuna ukukhombisa ukuthi ngangiglowa kodwa izinto zingenzeka. I-message yena ilapha kwi-caption. I-caption awusayinakile. Uma-ke sekuchazela ukuthi hawu kodwa usakubuza ukuthi kodwa uyifundile into engiyibhalile. Kuyenzeka-ke lokho. Kodwa manje ukuthi khona kubuye kube nayo into yokuthi hawu kodwa-ke. Akhulume ngosizo umuntu nawo amakhanda ahlekayo kwi-comment section. Amakhanda ahlekayo i-post ibikhombisa ukuthi angikho right. Uhlekiswa yini? Awuyifundile i-post. Akhulume ngokuthi ngalolu suku njalo bekwenzeka ukuthi ngacisho ngalimala ngoba wena usubuke mhlawumbe ubuka isithombe kuphela wanganaka lutho uzofaka izandla ezishaya ihlombe uzofaka amakhanda ahlekayo. Manje kudilwa kanjani-ke naleyo nto guys? Niyabona ukuthi angithandi ukuba serious ngoba yona leyo nto leyo yona iyenzeka i-serious. Yingakho futhi abanye besala kwizinto ezi-informative. Besala kwizinto kufanele ngabe bacosha i-information usayijwayezile. Ufika kwi-comment section enza into engahlangene nale mhlanganise ne-post. Ufika kwi-video wenza into engahlangene ne-video. Ngoba iyiphi iphathi kule ya video ethi-ke Mseleku uthwele kodwa ngibe ngichaza ukuthi Mseleku uyazi ngakho konke okushiwo ngaye ngoba konke lokho kumenza ukuthi aqoqe for next season of Uthando Nesthembu ukuthi-ke sihamba la sihambe la. Bayabalalela ababukela le show. Kufana nani lapha kwizingane zesithembu ku-season 1 kwabuza ukuthi anti abazali baphi abazali bathina abazali bathina abazali bathina. Season 2 naba abazali. Hayi mina guys ngeke ukuthi mhlambe into embi le nto le lama reviews athi angithole
angithole la engidinwa yonke into, ngihleke yonke into. Manje kuzoba hey, kuzoba njani? Ngoba izolo ngilwa nale nto ukuthi hayibo, ngizokwenza njani? Ngibhekene nale yonke ukuthi yonke into isinendlela yokungicasula. Ngiyazi ukuthi inkinga yami ke le challenge engibhekene nayo, and yonke into yenza njani, iyangihlekisa. Ngibalekela lokho, ngenza ama-reviews ngithi ngiyaqonda. Ekuqondeni kwami-ke ngithinta lezi because yabona nje indlela okungenzeki ngayo, ngale ndlela ebengifisa ngayo kwenza ama-reviews, anginayo i-control. Ngenza lokhu-ke engizokwenzeka. Kulokho engizokwenza niyangixova futhi. Yangisukela-ke manje, niyangixova. Uma sengenza ividiyo la senginihleka nizothini? Ngoba oh ma. Uma sengenza ividiyo eseyi-reality, le video hawe ma, Jesu. Guys, sizokwenza njani ngoba phela ngathi sizogcwala ey'bhedlela, sizo-admithwa sonke. Mase ngenza ividiyo eyi-reality yezinto engibhekene nazo ukuthi hayibo, ngilwa nempi. Impi yani, yonke into siyahlekisa, yonke into iyangicasula. Kodwa ngifuna ukuhlala kulo muzwa ukuthi at least angihleke yonke into kunokuthi ngicaswe ngayo yonke. Ngoba ngihleze ngiyikhuza every day. Ngithi ngiya-social media, isikhathi abantu benjani, ngicasuke. Ngiphume lapho ngithi ayikho into engihlanganisa nabantu ba-social media, ukuthi abantu banje ayisekho into enormal. Ngibuka izinto ezenziwa abantu ku-social media ngoba ngempela gazi hayibo. Ngicabanga nokuthatha i-break. Kodwa manje i-channel yami ngifuna ukuyibooster ibe active. Yikho-ke ngibuya ngizokhuluma nani, ngizoxoxa naye. Iqonda into engixoxa ngayo, ngikhuluma nge-bullying. Ngoba usafuna ukuthi ngikhulume nge-bullying ngoba ngikhuluma-ke ngama-fave akho, uyayiziba uzofaka enye into engangeni kule bullying engikhuluma ngayo. Ngikhuluma nge-mental health ngoba inkinga isinalaba engibafakile kule mental health engikhuluma ngayo. Ngcono uyizibe, senze ngathi ayikho inkinga ebikhona. Fine. Ngikhuluma ngomseleku ngithi nawa amagalelo ababomseleku ufuna ukuzobamba ukuthwala ngoba ekhanda lakho kuduma ukuthwala. Kodwa kube yimi konenkinga ekugcineni futhi. Hawu, ngaze ngadlala ngami. Nadlala ngami-ke zena, hawu bakithi. Futhi nadlala ngami ngesikhathi esibi. Yey, ngicela siphumela kaMseleku, siphumeni kubaba uMseleku ngomseleku. We guys, anishoni ngoba ngeke ukuthi lento iyenzeka kimi ngedwa. Yini lento le esiyenza yonke into idine, yonke into iyacasula. Mawuzama-ke futhi ukuthi awungacasuki, iphume ekucasukeni ivele ihlekise yonke into. Sizokwenza njani? Sengiqala nokukholwa ukuthi engasuqinisile ubrother. Kwara 252. Hayibo ngeke. Angifuni neze ukuthi nginifakele umuzi womsangano guys, ngikuleyo level leso stage leyo season. Akukubi. So sekumele ngivuke ngiyitshela ukuthi hayibo fix, yiba serious usukuqala uze lophela. Ayihlekisi yonke into. Ngiyilalela. Ngibuye futhi kufanele ube u-act normal kusuku luzo lophela. Ayicasuli yonke into. Ongenani izibu social media. Uzokwenza njani? Kunama-bullies ku-social media. Ngiwumzali wami manje, la ngiyayicoachwa every day. Ngiyizeke ngithi hawo ngoba phela ngathi ngivenza amavidiyo la, angiwenza amavidiyo ongahlale sengithula, ngiwenza amavidiyo. Ividiyo zalinjani? Ubuhlakani bubaba kuMseleku. Keyword ubuhlakani. Uvele sithandwa sami ungayifuni-ke yokuthi uMseleku uhlakaniphe, ubuhlakani uvele wena ugijime uyohlala ko-Thanks Ma. Ngenze njani-ke?
ngoba kukhona konke okuzwile thanks ma. And thanks ma ngiyawuchaza la. Ngiyimisela ngokuthi ningiqhathe nobaba uMseleku into eniyimisele ngayo. Hayi akunankinga. Ngiyayibona ukuthi niyimisela ngokungiqhatha nobaba uMseleku, kodwa-ke akunankinga ngoba phela mina ngamphendula la ngesingisi ngimtshele ukuthi cha ngibukile ngapha ku-TV show noma incwadi engakaze ngiyifunde kodwa ngiyayizwa i-TV show nayo into engiyibekayo. Akukho ukugxeka, akukho ukukriticize, ukulandela lento esixoxiwe. Hawu Nkosi yami. Lapho ngasho ngathi we loyal fan, mawukuthi awuyithandi into engiyenzayo and uyayilalele uyibone ngathi ubaba uMseleku imshonisa phansi, hamba kuye ufuna ukuthini 1 2 3 4 5 ukuze-ke mina ngiphendule uMseleku egameni lokuthini Mzansi Magic, Showmax, Reality TV Star, ngiphendule yena. Wayizwa guys into yokuthi uthi wena yey usesebenze kanzima ubani, usebenze kanzima ubani, wasebenza kanzima uNomzamo Mbatha, nawe ngiyalaphayana. Yabo nje abantu uma sebekhomba into ethile ngawe usuke usuhambe kakhulu. Yini le ndatshana mfishane ngasho ukuthi uyancona? Yini kukuhehe okunenyoka phakathi kanti wena indaba? Sizokushaya la ngoba wena ufuna ukuthatha lento. Sizokushaya ufuna ukuthatha lento siyakubona. Hawu, ugijima uzodefenda njalo kanti nina nithatha wena uyayifuna yini ngoba thina siyifuni. Sina siyifuni. Sanqaba lapha inyanga zesibele selezenza amavideo uzongena endaweni ezingaqondakali becaphula imali beyiphambise phezulu beyilahle bethi njalo sheshisani. Sathi naye bo ngeke nenze into yenu yokuthi nifuna ukujabula nodwa kunemali impela yini lobo nisimema kulombuso wenu? Nifuna kube njani? Dlanini imali le nihambe nayo ifuna. Wena ngiyakubona inkinga yakho loyal fan. Ulowo gudla lana ucasi. Cabanga ukuthi ngizokunika information ephelele. Angiyazi mina lento. Angiyazi. Ngeke futhi ngize ngiboshwe into engayazi ngiboshwe ingane kani? Ho. Fuganga ngami. Ngoboshwe ingane kwani ngedwa. Ngoba nakho ngifuna ukugcwalisa ngami nithi vele hayi animike ashonga ukuthi unayo. Into esishoyo uyazi ukuthi bekuzoshiwo. Nawe nje ushiseka ngoba ikhona into mhlawumbe nawe esolayo kodwa ufuna ukuzocasha ngofix. Ngizonishaya Nkosi yami ngoba ngifuna ngiboshwe, ngizonishaya. Yey, kodwa-ke thathani okuserious okungekho serious ningathathi. Guys, okunye ngiyazi ukuthi ngihleke-ke indaba ka-thanks ma ukuthi sithole eminyakeni edlulile ukuthi ubaba wayesolwa ngothatha lento. Wemhlabeni. Lapho ubaba uyilungele kanjani we guys? Ngizongixoxela leyo ndaba. Hawu. Emphakathini nje sinolwazi nginolwazi ukuthi ubaba uhloniphekile, abantu bayamsaba kanti bathi uthatha lento. Awu. Hey, ngaze ngahlupheka. Ngiyangixoxelayo uma ngizobe ngiphelelwa umoya. Emphakathini wegazi yabo uyakhula phela. Wazi ukuthi obaba-ke bendawo nje vele obaba ngokwesithunzi ngokuhlonipheka nani nani. Sithola emva kokuhamba kwesikhathi nje sisimanje sesibadala. Sekukhulunywa sesixoxa ekhaya le ndaba siyafika phela sesiyayazi nathi ukuthi umphakathi wangasekhaya shuthi omakhelwane
obvious. Bathi-ke ubaba unothatha lento. Hey, wekhazi ngizonitshela isitori, ngifuna ukunixoxela lento ngenzishe isitori sami, nginixoxele yonke indaba. Niyizwe ukuthi ngempela abantu basebeyimisela ukukhuluma into bayibona ngisho ingekho. Awucabange ukuthi ngihleka-ke okwababa-ke. Kodwa nakhona ngiya-understand futhi ukuthi why umphakathi waba nalokho. Nalezo inkulumo babebukele njengoba ngisho. Angeke kukhonjwe umuntu mhlambe kubonakala ukuthi uyacikizela uxakekile mase kukhonjwe intana. Osehambile wa-excela, wahamba wagijima, wadlula amagama athile, wadlula ukuthi uphume ekhaya elinjani, wadlula ukuthi i-background yakhe ithini. Abantu bengabe besanaka-ke nokuthi hayibo wafunda. Abanye bengasanaka ukuthi ngempela kwawona uhlobo lomsebenzi awusebenzayo umnika malini, lezi zinto i-afford kanjani, amabhizinisi akhona asimama ngoba kuyibhizinisi elihambayo. Bavele bethi abantu hey ikhona into laphaya. Mangazidle namhlanje ngizonixoxela ngobaba wena. Guys, ukuthi nje njengoba ngintshela umzuzu engiwutholani abengitholayo sekufanele ukuthi ngikhulume kanje, ingqondo yami ayifuni. Ngobani? Ziningi izinto eziphithizelayo. Zikhona-ke lezi eyi-serious-ke guys. Kodwa nje indaba yakho yokuthi mina ngithi Mseleku engakafiki ngisho ufika ku-TV Simazi, uzazi zonke lezi zinto ezikhulunywa ngaye. Zincane-ke ezithi mhlambe zikhulunywe naye abe shocked ukuthi hawu into enjena-ke seniyisuselaphi-ke. Zincane kakhulu ngoba phela impilo yakhe le abevele iphila. Wasethatha ingxenye yayo wayithini putshu kuMzansi Magic. Ngesikhathi ingxenye yayo ingxenye yoMzansi Magic, izinkulumo zomakhelwane zikhona already. Abakithi ngishonini ukuthi ngifuna kiphi indawo, ngizoza nizongibhonya lapho ngoba le engayenu mangabe engalena yini kanti yini kanti. Nanga udade uhambe nje sazi ukuthi uyalingisa, uvele endaweni eziningi. Bakhona bazovele bemsukele ngelevel asekuyo. Bese njani imbona uselobe egqoka ingubo ezicwebezela kuphela. Le ngubo lezi ezicwebezelayo kayishintsha ingane. Izinkulumo zabantu. Uthiniye uzinikeza umsebenzi. Engawazi ukuthi umsebenzi onhloboni, ufuna ukuqophisana nezinkulumo zabantu. Asimuthuki. Angisho futhi mina ukuthi ngithi mina kukhona into engiyishoyo ubeyazi le ndaba ukuthi izofika. Kodwa mayifika njengoba yena ephambi kwe-TV ekhuluma ne-South Africa yonke, iyoba khona indlela yokuthi-ke lalelani-ke ladies house ney'ndaba zenu. Mina ngila, ngifike kanjani la kanje. Ngisho ukuthi kumele ngithenge imvubu. Mina ngithenge imvubu phela ukuthi ngishaye ukuthi angilaleli. Kanti guys, hayi masangiganga ngami Nkosi yami, masangiganga ngami. Impilo ingi-challenge kabi. Ingi-challenge ngapha endaweni ebucayi. Njengoba ingi-challenge endaweni ebucayi, ngicasuka kabi. Mangacasukile ngihleka udumo. Mase kufanele ngiphume kulezi ndawo eziwu-2 kuthi fix yakukuhleka njalo. Fix yakucasula yonke into. It's normal. Ngiyayifundisa ngizifundisa usuku nosuku, angithi ayinifihlele. Ngizifundisa usuku nosuku, nina nifike nenza nizongixova-ke. Hawu, yaze yangangilekelela Nkosi yami i-channel
Manje kumele ngenzani? Ngivele ngiphume kwi-channel, nginake impilo yami, nginake iy'fundo, ngiphumeke ekuhlebeni. Lapha angihlebi njalo, kazi mina ngazi ukuthi ngisho kanjani ukuthi ngiyahleba ngibe ngikhuluma into eseniyibukile. Ngoba phela ukuhleba uthatha lento le othi cha ayingazwakali, akube imfihlo yethu. Ukuhleba-ke lokho. Ukuhleba kunjalo. Yilento le ethi hayibo, wozalana, usuzwile yini ukuthi lo senimazi nobabili ukuthi ulo ubani. Ukuzwaphi-ke lokho lana? Ngoba lokho angikwenzi. Ngoba phela ukuhleba ngisho njalo sizofuna amagama acashile, ngithi ngibe ngikhuluma ngabo kodwa ungazi ukuthi uyabo sekuyinto yethu eyimfihlo. Ukuhleba-ke lokho. Nokuhleba kunama-levels. Ukuhleba. Manje niyasuka nje. Guys, siyaxoxa please, siyaxoxa. Samazami, siyaxoxa, ngiyaxoxa nani. Akube mnandi-ke. Siyibambe ekuxoxeni. Kodwa laba abafuna u-thanks makazi ngithi ukushawa-ke. Chawe guys, yabo nje ngisho iqiniso, yabo manje into yokuthanga ngempela mangasokhona umuntu ofuna ukungishaya phela hayi umuntu ozengane. Sengisho ukuthi nje mhlawumbe khona umuntu ufuna ukudila nami wasazi. Ngingazi nikela ngoba mhlawumbe khona into ezophuma emzimbeni wami, angazi guys, ngine-challenge enzima kabi ngiyayisola. Ngiyisola ngokuthi why ngibuyele ekufundeni ngoba nje ngiphithene ikhanda, angina break. Kwalama TV shows nawo kufanele ngizame catch up ukuze sixoxe. Kuyaphithizela. U-2024 uyagijima, unyaka usuyophela, indaba yami ne-gym ayiphumeleli. Ngizophinde December ngisayoba traumatized kuthiwa umzimba wakho yabo isiphithiphithi. Lesi phithiphithi engidila naso kuyiso ngqo isiphithiphithi engidila naso. Lapha sengithi asixoxeni, ekuxoxeni uvela ube nomuzwa wokuxova. Wena nondaba ngizokushaya ngoba wena uphethwe ukuthanda indaba kakhulu. Kodwa phela alikho iphutha lokuthi hayi le ntombazane iyahema kahle uphume kuyo. Uyabo lokho anginankinga nalokho serious ngoba nami ngiyangena kwabanye ngilalele ngithi hayi ngeke hayi. Yabo abanye be-entertain anginankinga. Kodwa ngifike kwi-video ngifike ngiqamba amanga ngithi ngingayilalelanga. Phela usuqamba amanga i-video ongayilalelanga wavela wa-comment. Uqamba amanga. Baba yini guys? Baba yini? Nizwile ekuqaleni indaba ekuqaleni bengisho khona ubuhlakani baba Mseleku. Uthi baba Mseleku.